Ngibingelele bonke abalaleli nabasibonayo endaweni ngey'ndawo. Ngikhona lapha kwaNyamazane ukuthi sithi yaseNelspruit. Ngakho siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngani babukeli enisilandelayo lapha kumabonakude. Siyafisa kakhulu lenticelo tenu siyalithola ukuthi abanye bafisa endaweni zakubo ukuthi singasovula noma ibranch kuleyo ndawo. Nalapho sikhululekile, ayikho indawo lesivinjelele khona. Sesikhona ey'ndaweni eziningi, sibuya khona eCape Town, nebranch lakhona ngalo le-TV abasimamile manje silungisela ukuthi uba uNkulunkulu engasisitha siye khona isawa nakhona bakhona abasifunayo khona sibe sokwenza ivuselelo. Abafuna kwenza ivuselelo balalele, indlela yile ukuthi usifonele ube sowulungisa indawo othi singenza kanjani sizobona le ndawo yokuqala, ebese siyaqala-ke siyenze amalungiselelo ekubona ukuthi siyenza kanjani, singayicala kanjani ivuselelo noma iyenyanga noma yeviki noma ibranch singayivula njani kule ndawo enikuyona, ngoba injongo yethu enkulu ngale chanela ukuba sishumayela ivangeli ey'ndaweni zonke, ey'nhlobeni zonke zabantu, noma kukuphi sifisa kube siyofika khona, noma ngaphandle kwamazwe akithi ase-South Africa. Sizilungiselele, sizimisele, siyafisa ukuthi siyofinyelela lapho khona umhlabelelo wethu esithi lezo sizwe ezikude masilazelile silamukele izwi kaNkulunkulu. Siyafisa ukuthi siyofikela kule ndawo yakithi, khona eThekwini, khona eMlaza, khona kwaMashu, khona iNatali yonke neKwaZulu yonke. Siyafisa ukufika khona sishumayele ngevangeli lombuso kaNkulunkulu. Jesu uyabuya, ufisa abantu bonke bamazi yena njengenkosi nomsindisi wethu. Inkosi inibusise, balalele nisalalela. uNkulunkulu wami abe nami. Nina nifisa kube size endaweni yakini, sifoneleni, nibhale incwadi, ngabe i-address niyayibona la, nisibhale sithi nina nisendaweni ethile, nifisa kanje, noma nilungise le ndawo. Singenza ukuthi nemaphosti siwathumele sengakafiki thina, size sifika thothi seniwasakazile ey'ndaweni eziningi amaphosti ethu. Sizimisele uhambisa ivangeli. Jesu angakabuyi ilanga likashona, uthi Jesu kumele ukusebenza umsebenzi omthumileyo kusemini, ngoba kuyeza kuthiwa angeke usebenze muntu khona. Ivulekile balaleli bami nonke, nina nikude noma ukuphi, noma uyiphi indawo, noma ukho lapha eSouth Africa, ukuthi misethi sifike endaweni yakini, silungiselele singafika noma nini. Inkosi yokuthula inibusise balaleli bami nisasilandela kule channel yethu HGC channel. Siyafisa, siyabonga. uNkulunkulu anibusise nonke balaleli, nonke ey'ndaweni zonke. uNkulunkulu abe nani, anigcine, anilondoloze. Siyabonga.